ukubonela usukhona ngithintile usevula amehlo uthi noma ngingathiwa ngiyezwa ukuthi yayi ungithintile ngesikhathi futhi emthinta kukhona into eyenzakala kulo wesifazane lithi iBhayibheli immediately alisho ukuthi emva kwama-minute athile yabona lento ethi immediately kusho ukuthi phazima kwehlo ngokukhulu ukushesha kwana nathi nje gqi mhlambe iminwe anelathi nje kulento ayifaka uJesu umopho ngaleso sikhathi wavele ayiwabona uJesu noma ngingathiwa khona into yenzekile ubani ongithintile ubani ongithintile haleluya lento bazalwane ihamba ngokuthi wena hayi group wena uwedwa wena ufunani kuJesu yini lehlulayo uzasho omunye athi mina ngiyahluleka nje ngithi noma nje sengikholwa impela kodwa nje ishinto ithi angeke usigence bagence ngoba nje usizo sisizayo uyayiba kanti ayinjalo wathi omunye umhlabeleli ngeke uze ubuzwe ubumnandi balo uma usalenza kanjani usalisheba haleluya ukuze ulibone kahle ukuthi liyaphila thatha lona lodwa uzobona uvela ukholwe yilona nje uzobona haleluya kuba mnandi uma ushumayela khona abantu basemndenini khona uanti wami okhona la ngimbonile wasemndenini into emnandi ile yokuthi emndenini yethu uma sisindisiwe kufanele nabantu babone haleluya so nje uanti wami uyazi babebuza yabo masuku lokhukhula kuthiwa hebana uyashada kanjani lo ngoba phela ukuze ushade bona bane step sabo ukuthi fanele wenze njani yabo ukuze ushade haleluya banalento usikufanele uqale ujole bayayibuka futhi ukuthi ngabe iyona ngempela yini bayayibuka nabo anti bayayibuka ukuthi iyona yini bayayibuka ungasho ukuthi ngoba naka bakholwa bayibuka impela baze basondele uyabona nje naye uyabona na uyancenga usho uyabona iyaphila lento le iyaphila haleluya hayi iyaphila hey bazalwane iyaphila akukho okungenzeka eNkulunkulu ufunani kuNkulunkulu mbikele lithi iBhayibheli uma uJesu eseshilo wathi phindani khona akashonga ukuthi phindani kwenye indawo ambaniye kwenye indawo ke manje uthi iya same ndawo la kade nidoba khona ngoba babuya nereport yokuthi inhlanza azikho nje bade bedoba ngoba bashikile ubusuku bonke kanti uJesu bebengakasho uma sekushila uJesu ziyenzeka haleluya mbikele uJesu ziyenzeka uyabona la kaJesu ziyenzeka uyabona uma ukuthi uyadideka awazi ukuthi kwenzakalani ngikhona mina haleluya ngizokutshela ukuthi iyaphila le ziyasha la iyaphila ziyabuya uJesu esesimkhonzayo abantu bayabuza baphinde futhi bayiphendule bona ukuthi hawu kwenzeke kanjani lokhu kulo ngoba uyakholwa nje akawenza u1 akawenza u2 kodwa sibona zenzeka
ayizona ziyenzeka. And noSathane nezimpintshi zakhe basuke sebemile bathi oho sifuna ukubona ukuthi maseke kwenzeke kanje yena uzokwenza njani. Bakuthola ukuthi umile ubheke kuJesu ongumqalisi nomphelelisi okholwa kwakho. Ngoba siyama bazalwana sisusa izinto. Hallelujah. Mlalela uJesu. Uyabona mase kunikeza iinstruction ukuthi enza njani. Mlalele. Ngoba uma usafuna ukuzama ngeyakhe indlela ubufaka naye phakathi uzongalungi bese uthi uJesu wethu uyahlula kanti akahluleki uwena lento uvelwa lishazo u2. Kanti ufuna ushaye yodwa ucacelwe kahle. Yabo? Ucacelwe kahle ukuthi iyona yipi kahle kahle ephilayo. Yebo. Yabona bazalwane ngesikhathi uhamba noJesu uyakhula. Uyakhula. Kuthe mina sengihambile isikhathi eside noJesu. Kwaba khona isimo engihlangabezana naso. Yabona le yokuthi ungakwazi ukukhuleka. Ngangiqala nqa solokhu ngasindiswa futhi ngayenza kwakanye. Yaphela lapho. Kusho ukuthi mhlambe kwakunombono othile. Ngafika emsebenzini. Ngathatha ipeni ngahlala phansi ngathatha ipeni ngalolo langa umkhuleko wami kwaba khona into ethi yabona namhlanje awungakhuleki ukhulume ngadonsa ipeni ngabhala phansi kuze kube namhlanje angikhohlwa into engayibhala lapha ngathi mina uNkulunkulu Nkosi uyangazi mina ngakhetha wena 1 izinyanga angihambi okwesibili amadlozi angwakhonzi ngawashiya nje mina amadlozi asekhaya ngimncane ingakho nangesikhathi ngikhuleka ngizoshada ngavele nje abeyabule izinto athi angikwazi ukuthi mina ngangakhonzi amadlozi asekhaya ngiyokhonza amadlozi asemzini yabantu. So ngiyaphoqeleka la nginashance ukuthi ufuna nje ngishade nomuntu omzalwane. Angikwazi ukuspend iminyaka emingaka amadlozi ekhaya bese ngiyokhonza amadlozi asemzini nomuntu no. Ngeke. Kathi izinyanga ngibhala phansi. Izinyanga angihambi mina babuyasa. Okwesibili amadlozi angwakhonzi. Angikwazi ukuyakubona angani ukuthi kuyiwa kanjani kodwa ufuna uxoxe kanjani nawe. Okwesithathu nalabantu labekuthiwa abathandazi angibahambi mina ngithandaza kuwena. Ngakho ke baba kusho ukuthi lento le izokwenzeka. Ngicela ungibuze usayenzakala ngayini. Yenzeka ukhona undodana wami ekuthiwa uthando likaNkuluNkulu lwanele bonke. Hallelujah. Nginolwanele gida mina. Uba umpisana nomampisana bayamazi yabo ulokhu evuleka nje. Angazi ukuthi ufuze ngoba mina angivuleki ngithi ngiyavaleka. Hallelujah. Akakwenzanga yini uNkulunkulu? Ngimbhalele ngalala ngangakhulumi ngoba into okholwa yiyo kufanele ubuye uyitest ukuthi iyasebenza yini. Ngoba uma ungayitesti uzogcina ungayazi. Ahlala phansi hayi baba ngeke mina nje inyanga ayayazani bandla. Amadlozi ayayayazani. Abathandazi ayayayazani. Uthe wena mina ngithandaze kuwena. Kuphela. Izinto zonke ezisuke zikhulunywe odokotela behlangene necrew yabo engazi noma amademon noma yini. uNkulunkulu akayingeni leyo nto leyo. Thina sikhoza uNkulunkulu ophilayo. Thina sikhoza uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. I-test emzalwane ukuthi iyaphila yini lento oyiphethe. Hallelujah. uMoses wayiphonsa phansi ngoba bese nabo basuke zikhona into abayiphethe abantu
Kodwa testa le yakho ukuthi iyaphila yini. uMoses wephethe induku. uNkulunkulu uma emnikeza instruction ethi awuyiphose phansi. Wathi uma iphonsa phansi yaphenduka yabinyoka. Wathi uFaro cha siyadlala wena. Nami nginabo abayishaya njengawe ungazosiphaphela la wena. Awubuyele eceleni kancane. Hey nina uzani la. Ngikhombiseni. Ayizavele zakhe. Wathi uNkulunkulu. Ngoba ezaNkulunkulu izinto ishaya kahle nje ngeorder. Wathi ayike. Wena buku kwenzeka ungakhathazeki buka la kusikwenzakalana. Kwasuka le yakho uMoses. Yazigwinya zonke. Wasala le yodwa. Hayi asala yodwa imilwa. Athi uNkulunkulu naziya angikutshelanga. Mina uhamba nami angishiyani mina. Iyona sandle ukuthi angikushiyi. Futhi into engiyishilo mina ngiguquki iyona. Noma wena ungaguquka kodwa mina ngiguquki. uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngizothi namhlanje iphasika lelika 2026 awumazisi uJesu into zakho. Kunjani namhlanje? Ukhathazwa yini? Mbikele uJesu. Kunjani namhlanje? Yini engahambi kahle empilweni yakho? Mbikele uJesu. Mbikele uJesu. Ngithi mbikele uJesu. Jesu yena yedwa abazalwane. Asimxubi nalutho. Peter uma sekushila uJesu ukuthi abahambe. Wabatshela futhi ukuthi iyani ekujuleni. Ningayikhi la phezulu. Shonani ekujuleni. Anive nizobamba. Lithi iBhayibheli babamba ngisho namanethabu ayeseqhabuka baze bacela abanye ukuthi ababenze njani. Ababasiza ngoba esikaNkulunkulu isibusiso siyacebisa. Hallelujah. uNkulunkulu onjalo mbikele. Ukhathazwa yini? Mbikele. Hallelujah. Ngisacela uma asothandaza egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise bazalwane, mbikele uJesu. Ungamiyeke khona, mbikele. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane, cela sivala amehlo. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu sakhulumele ngentokazi yakhe. Imezwini elodwa ukuthi mbikele uJesu. Uthi wathi noma esehlangana nama-challenges wambikela ngoba wayengayazi inyanga engawakhonza amadlozi. Wabikela uJesu. uJesu yena owamnika ulwanele. Amen. Ngoba baningi abanye aba-challengeeka lapho kade bekholwa kahle. Mase bebona izinto engenzeki bese beyaqala beyofuna ukubuza kwabanamanga noma bahlabe. So ke namhlanje uNkulunkulu uzokhipha emadlozini. Ngiyacela bazalwane ukuthi njalo makukhulunywa la epulpit nibona simile nje. Ngina 46 years ngishadile ngisindisiwe. Ngina 49 ngasindiswa. Next year ngizobe ngithi 50 years. Angikaze ngibone uJesu engishiyile. Uthi anginako ukushiya, anginako ukuyeka. Abuye athi lapha kuMatthew ichapter yokugcina 28 athi bhekani mina nginani kuze kube sekupheleni. Akalahlani uJesu. Nawe ke yini isimo obhekene naso? Uthi uDumi Mkokstad nasiphi na isimo siyamlalela. Ubani onento afuna ukuyibekela uJesu ungayisho kumina. Uvela usukume nje uJesu uyazi ukuthi yini lo idingayo. God bless umntanami. God bless you. God bless you. God bless. God bless. God bless. God bless.
God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless lapha emuva. God bless nawe lapho emuva. Amen. Ungasabi. Mina uNkulunkulu ngimbona